Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu sikhuluma ngamakhosikazi akamsileko. Khona ke uvusa ukuthi ayi kade wamqala uMakhomalo ngoba nendaba yegrosa nobantu okuwumngani kaMakhomalo. Lalelani-ke guys, siyaxoxa angithi masixoxa sibeka umbono, thatha imizwa yakho ifake ngaphandle. Uma ngabe umngani kaMakhomalo, yezwa, kodwa le friendship yaMangabe noMakhomalo iqala ubaba uMsileko. Awuthi ngisho kabili. uMangabe umngani kaMakhomalo, unkosikazi wokugcina eMzumbe ujwayelene kakhulu noMakhomalo, umngani kaMakhomalo. Kumakhosikazi-ke angasiwona umngani noMakhomalo aneso lokuthi hey phela uhlobo lobungani lana lubuye lihambe kanje. Yayizwa leyo ndaba? Amakhosikazi angekho kwi-friendship le yenzakalayo anakho ukuthi angeke simthembe nabangani bakhe ngoba vele unakho ukuthi ahlanganise kuhlangane njengoba kwahlangana before. Ukujaja-ke lokho kokuqala ngoba sibheka lento ukuthi ukumenywa, ukuqashwa komngani kungabheda ngani, ukusondezwa komngani eduzane kungabheda ngani. 2, ekhaya elikhulu njengemndeni mhlampe okuba nendlu kagogo, indlu kababa omncane okamalume, kanjalo kube nezindlu ezihlukene. Manizokwenza umcimbi uyasho ukuthi hayi bo ngitholile i-10 ye-rice, lo munye athi hayi i-6 yekhokhi iyanele, lo munye asho ukuthi hayi mina iy'payi esengiy'tholile ziphelele. Nakuba lana-ke kwathiwa abazukwenza ukuthi bekhwishizele bebe amakhosikazi bepheke. Sizwile lelo phuzo. Ukudla kwabantu abahlanganisa imindeni ewu-4 bephelele akusaboni oyedwa unkosikazi. Guys, banini neqiniso nani. Ngiyazi ukuthi sikhuluma nge-TV show kodwa ezinye izinto banini honest. Usho ukuthi kini mawukuthi-ke unendlu yakho eceleni kodwa usasegcekeni kini. Wenza something okuwusamcimbi. Wena nje uba isiqukaquka wedwa, uqukule omayonnaise, uqukule ama-rice, uqukule yonke into ongasaboni muntu. Ekhaya kini phela ngathi kuthiwa emzini nasekhaya kuyafana, imfundiso le ofika nayo yakini ufika uyikho. Usho ukuthi wena uzomema umphakathi noma kuyintena encane yakho, phela umcimbi sikuleli phuzu lomcimbi ukuthi makuzoba nomcimbi usekwenzeka kanjani. Bengasazi komzala bakho ukuthi-ke ikhokhi oyithengile yanele, ijuice oyithengile yanele, nomunye-ke athi-ke hawu ngoba-ke usukutholile lokhu mina angizama ama-ice, nokuba kungazupheka bona sibabaza lokho ukuthi-ke ne-beef abayibonanga. Kwakwenze njani kanti? Bebengazwani ngempela? Sizwa-ke sekuthiwani-ke mase silandela. UMsileko uthi yena wayenza ngamabomu, wenza i-set up. So sesibuza ukuthi kwi-set up kaMsileko shuthi uyazi ukuthi imuphi unkosikazi angathi uyamyuza kulento yenzeke. Kuba ubani lo? uMakhe. Ngoba lena-ke sekuhleli phansi kuze kuthiwa uyathanda ukuzenza unkosikazi yedwa, ukukhuluma amazwi asephezulu. Angithandanga indlela abakhuluma ngayo nayo, kodwa zonke izinto abayishoyo izinto engiyibuka zi-valid ngoba ngeke ukuthi kini-ke uwe osebenzayo. Nabanye-ke bayazama ngendlela abazama ngayo, bayibambe into encane sebenga-contribute noma ngo-R100 ukwandisa kuleyo grosa. Uma kuwukuthi futhi igrosa ithengwa wuwe ngoba unamandla, uyabuya nawe
imoto ime egcekeni bayakhipha abanye bayakubambisa. Awusabanjwa usomuntu igrosa ezodliwa abantu. Hawu kanti ninjani ngempela? Nayi ngeke guys niphakeme nina ngiyibonile indaba yenu. Ngiyabona leyo ukuthi khona othi phela hawu mawuyivila ngeke uzunake leyo nto. Kini ususho ukuthi kukhona nje umkhoshosho ongenzeka kini ungaboni. Lana kwangasiwo umkhoshosho. Nangibabaza nje ukuthi le grosa yafika ebusuku yini kuze kubuze ukuthi ithenga ubani ngoba abanye abayibonanga. And mayifike nozopheka mayafike nozopheka kuwumngani bekuzoshiwo futhi ukuthi umngani ofike negrosa ngoba uhlobo lokusebenza kwakhe usebenza kanje. Manje into esitholayo umngani uthenge nonkosikazi. Mayithenga nonkosikazi obvious ukudla kuzolala ekhaya. Abasakubonike. Abahlukile phela nabo nalabo abafikile bezobusiswa ngoba ayikho vele into abayibonile. Baqhamuka nje sebeba ama-guest. Abasakwazi ukubabaza ukuthi awukwazi kwakuningi ukudla kuthengile ubaba la ekhaya. Ayi cha, yinhle ngempela lento ayenzayo. Sekuze kube usuku olulandelayo sekuma kubizwa i-meeting ukuze bazi phela ukuthi next time makuba nezinto vele ekuthengeni asisangeni. Yenzeka kanjani-ke lento? U-bookkeeper lo onkosikazi uye wazi ukuthi kuzophuma malini yegrosa. Kodwa manje-ke uku-communicate izinto ezenza ukuthi behlangane as amakhosikazi kuvala lokhu kushisa. Leya meeting abasebenayo azathi umsele mina ngiyaqala ngibizwa amakhosikazi noma mkhulu azafike early okusho ukuthi-ke makuyizinto zokuthi kuthethiswa mina amacala uyakwazi ukushesha ngoba izinto ezisemzumbe akafiki ngesikhathi. Kodwa kulokho ngoba kunetulo kusho ubaba uMseleko othi yena uyazi ukuthi le move ayenzile uyenzeleni. Ubevele efuna ukuthi bemhlalise phansi. Mase bemhlalise phansi usebatshela iy'ndaba zabo. Mawuzoyibuka le episode uzobona ukuthi imuphi unkosikazi onobungane. Phela ngaqala ngale episode ukusola ukuthi hayibo. What if konke enjani ngesizulu? Zabaleka-ke nezulu ngoba ngifuna igama elihloniphile ukuchaza lento lena. Angeke ngisho ukuthi ukutefa yenye into ongangeni kule theme engiyifunayo. Kodwa nje yaba khona nje into ngathi mina hawu. Shutho ukube uma uthenge ama-aphula hlampe kuthiwa bekuyama-aphula iy'khwama eziwu-5 athi umacele-ke kuleyo grosa-ke anifakeni nobhanana ngoba umndeni wasekhaya uthanda obhanana. Abasakwazi ukusho lokho ngoba bona abekho kuyinqumo. Kanti bekushiwo futhi nasekuqaleni ukuthi thina vele kuthiwa nangubani ophethe imali. Yena akasabona ukuthi kuyaxabanisa lokho ngoba phela manje asikho isidingo sokuthi aze ayiphathe imali mawukuthi kuyothengwa igrosa. Usengabanika ukuthi nayi. Kodwa-ke akukho wrong ukuthi kumndeni kube noyedwa osondela kuma-family businesses. Kusizaphi lokhu? Mhla engekho omkhulu alifi ibhizinisi ngoba siyafika isikhathi kuvele kuthiwa hawu ubaba uMbatha wahamba nezinto zakhe. Wahamba ubaba uMbatha zama iy'moto. Angithi bebengalandeli ukuthi ubaba uMbatha imoto uyisevisa kubo. Bebengalandeli futhi ukuthi ubaba uMbatha o-connection bakhe obani. Bethathe lezo y'namba ukuze mase kubheda bazi ukuthi ubani osizayo. Lapho-ke angigxeki eyokusebenza kumndeni ngoba isiza kuleso sikhathi ukuthi mase kudingakala ukuthi umnikazi angaphatheki kube khona ongena esikhundleni sakhe. Kungafiki umuntu wangaphandle ozofika adle zonke izinto zomndeni ngenxa yokuthi abanalo ulwazi, abafundanga kumnikazi webhizinisi. Kodwa kuleyana abantu
sixolise kusise esingamazi. Igama lomngani laphaya liyawathusa amanye amakhosikazi ngoba abangani bavakasha bengahambi. And-ke akamind. Manje mase bazothi, hawu, sekuwuye organizer abangani, usephezu kwani? Njengoba nje naku-season 6 wathi kufuneka o-young and fresh. Ngase ngiyibuza ukuthi kule minyaka yababa walapha ekhaya u-young and fresh umngakanani? Cha-ke mina nginayo-ke imibuzo nje hayi ngiba nayo. Nomuntu uma ekhuluma into ngihlezi ngilalele ngendlela yokuthi ngizwe ukuthi kahle kahle uthini. Ngilalela ngalolo hlobo-ke. Khona kunesicefe ngoba hhayi mina angiyithathi into oyisho manje ngithi yiyo. Ngiyayicubungula into ukuthi wena uthini. Mase ngitholile-ke ngendlela yami ngibuye futhi ngizwe kuwe ngizokubuza ukuthi kahle kahle bowuthini ukuze ngiconfirm ukuthi lento engicabanga ukuthi usho yona yiyo yini. Hhayi, mina nginjalo-ke Nkosi yami-ke sidalwa-ke. Yonke nje into ngiyayifundisisa. Nento ethi terms and conditions angivele ngithi nje hamba-ke ngithikhe la kuthikwa khona ngisayine. Ngiyafunda ngifundisise ukuze ngibone ukuthi ngiyazi ukuthi uma ngilimala kuphi. Nangendlela umuntu-ke nje uma ekhuluma nami nginjalo. Ngisho umuntu ozoboleka imali ngiyalalela ukuthi kahle kahle lona wasiza ney'tori ey'ningi kangaka. Yini engasho ukuthi ngicela ungiboleke imali? Ngikhona uma ikhona, ayikho uma ayikho. Ngoba ngivele ngibona ngathi masuza ney'tori ey'ningi ngeke uze uyikhokhele imali. Ngivele ngibe nalowo mqondo ukuthi zaningi iy'tori. Cha, uma ngikunika imali ngikuphile. Hawu, sisakhuluma ngemali ngicela umnikelo wedatha. Ngasho ukuthi u-YouTube uyoze nginika imali next month. Sizoyithini-ke indaba yokuthi ngizohlala nginganalo idatha ngingeze ukuzoxoxa nani lana? Awu guys, ngicela ningizame o-R10 iminikelo yedatha liyadingeka. Alidingeki ngiyacela. Uma sengiseliyadingeka ngiyadimanda. Ngiyacela nje ngikwazi ukuthenga idatha. Umnikelo wo-R10. Nami-ke lokho okuncane engiyokuthola sengobe sengihlanganisa phezu kwalo ngithenga idatha elanele ukuthi ngisebenze waya. Khona phela lokho kuwumsebenzi guys. Ningaboni nje ukuthi awu usithathaphi isikhathi sokuhlala phansi enze konke lokhu akwenza. Kuwumsebenzi khona, kuwumsebenzi sidididi. Futhi-ke iba khona ngempela imadlana ekwazi ukusiza wenze ezinye izinto. Ukuthi anginayo indlela yokuthi ngingasho kanjani kwabanye ngithi qalani i-YouTube channel. Iqale uzethembe. Ngaba yini ofuna ukwenza ngayo. Kodwa uma ujahile mhlampe ukuthi-ke umonetize, thatha lezi ey'threndayo. Thatha lezi ey'threndayo kodwa abantu batshele ukuthi ilesi sifiso sento ofisa ukuyenza ukuze bezoqhubeka beku-support. Kungabe sengathi uma uyashintsha usuvele wa-decide ukushintsha wakhohlwa ukuthi ukhushulwe ubani. Ngoba uma uzoqala mhlampe ngama-TV shows mase uthatha enye directions, khona abantu abeze kuwe ngenxa ye-TV show. Khona-ke angikwazi ukuchaza kahle kodwa nje mina ngasho ukuthi uma ithuba likhona ungakwenza lokhu engikwenzayo nami. Ayikho into etheni ngakho. Ubuka i-TV show ukhethe le oyithandayo ukhulume ngayo osaziwayo kodwa-ke abantu bahloniphe ngoba ngelinye ilanga uzokhuluma kabi ngalabantu utholakala ukuthi ususebenzisana nabo awusazi ukuthi uthini. Ukhulume kabi ngabantu kanti ngelinye ilanga uye ozokuqasha asebenze nawe ethola ukuthi uwe akulaxaze phansi. So khona uma kuzoba osaziwayo ngathi ungaba mindful izinto oy'shoyo. Ngaphandle uma umuntu owazi ukuthi hhayi-ke mina ngikhuluma nabo in future ayikho into ezongihlanganisa nabo ngokomsebenzi. Ngiyalibonga-ke ithuba, ngiyabonga, bye.